Izenzo ze-13. Kwakukhona e-Antiyokiya ebandleni lakhona abaprofethi nabafundisi, oBhanaba, noSimeyoni othiwa uNigeri, noLukiyu waseKhurene, noManayeni owayondliwe kanye noHerode umTetraki, noSawuli. Kwathi bekhonza iNkosi, bezila, uMoya oNgcwele wathi, "Ngahlukaniseleni oBhanaba noSawuli ukuba baye emsebenzini engibabizele wona." Khona bazila ukudla bakhuleka, babeka izandla phezu kwabo, babamukisa. Bona-ke bethunyiwe nguMoya oNgcwele behlela eSelukiya, basuka lapho, baya eKhupro ngomkhumbi. Ekufikeni kwabo eSalami bashumayela izwi likaNkulunkulu emasinagogeni abaJuda, babe noJohane eyisikhonzi sabo. Sebedabule isiqhingi sonke, baze bafika ePhafu, bafumana indoda ethile eyisanusi nomprofethi wamanga, umJuda, ogama lakhe linguBhajesu, owayekhona kumbusi wezwe uSergiyu Phawulu, umuntu onengqondo enhle. Yena wabiza oBhanaba noSawuli, wafuna ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Kodwa u-Eluma, isanusi, ngokuba linjalo igama lakhe ngokuhunyushwa, wamelana nabo, wafuna ukuphambukisa umbusi ekukholweni. Kepha uSawuli osethiwa uPhawulu, egcwele uMoya oNgcwele wamgqolozela, wathi, "Owena ogcwele inkohliso yonke nobubi bonke, ndodana kaSathane, sitha sokulunga konke, awuyikuyeka ukuziphambukisa izindlela eziqondileyo zeNkosi na? Bheka, isandla seNkosi siphezu kwakho manje. Uzakuba yimpumputhe, kube yisikhathi ungaliboni ilanga." Kwase kumfikela khona lapho ukufiphala nobumnyama, wahamba efuna abazakumhola ngesandla. Khona umbusi esebona okwenzekileyo wakholwa, emangaliswa ngesifundiso seNkosi. UPhawulu nababe naye bamuka ePhafu ngomkhumbi, bafika ePhetshi lasePhamfiliya, kepha uJohane wahlukana nabo, wabuyela eJerusalema. Bona ekumukeni kwabo ePhetshi baya e-Antiyokiya lasePhisidiya, bangena esinagogeni ngosuku lweSabatha, bahlala phansi. Sekufundiwe umthetho nabaprofethi, abaphathi besinagoge bathumela kubo, bathi, "Madoda, bazalwane, uma ninezwi lokuyala abantu, khulumani." Wayesesukuma uPhawulu, waqhweba ngesandla, wathi, "Madoda akwa-Israyeli, nani enesaba uNkulunkulu, lalelani, uNkulunkulu walesi sizwe sakwa-Israyeli wabakhetha obaba, wabaphakamisa abantu bengabafokazi ezweni laseGibhithe, wabakhipha kulo ngengalo ephakemeyo. Wababekezelela ehlane kungathi iminyaka engamashumi 40. Wachitha izizwe eziyisikhombisa ezweni laseKhanani, wababela izwe lazo libe yifa, kwadlula kungathi iminyaka engama450. Emva kwalokho wabanika abahluleli kwaze kwaba nguSamuweli umprofethi. Kusukela lapho bacela iNkosi, uNkulunkulu wabanika uSawule indodana kaKisi, umuntu wesizwe sakwaBenjamini, iminyaka engamashumi 40. Esemkhiphile wabavusela uDavide abe yinkosi, afakaza ngaye ukuthi, "Ngimfumene uDavide kaJesayi, umuntu ongowenhliziyo yami, oyakwenza konke engikuthandayo." Enzalweni yakhe uNkulunkulu walethela u-Israyeli umsindisi uJesu njengokwethembisa kwakhe, engakafiki yena uJohane wayeseshumayele kuso sonke isizwe sakwa-Israyeli umbhaphathizo wokuphenduka. Esegcina ukuhamba kwakhe uJohane wathi, "Lokhu enithi ngiyikho angisikho mina. Kodwa bhekani, uyeza emva kwami engingafanele ukukhumula isicathulo sezinyawo zakhe. Madoda, bazalwane, madodana ohlanga luka-Abrahama, nabaphakathi kwenu abamesabayo uNkulunkulu, izwi lalensindiso lithunyelwe kithi. Ngokuba abakhileyo eJerusalema nababusi babo abamazanga yena, namazwi abaprofethi afundwa amasabatha ngamasabatha bawagcwalisa ngokumlahla, nakuba bengafumananga icala lokufa kuye, nokho bacela kuPilato ukuba abulawe. Kwathi sebefeze konke okwakulotshiwe ngaye, bamehlisa emthini, bambeka ethuneni. Kepha uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Wabona izinsuku eziningi yibo ababekhuphukele naye eJerusalema bevela eGalile, asebengofakazi bakhe kubantu manje. Nathi sinishumayeza ivangeli lesithembiso esenziwa kobaba ukuthi uNkulunkulu usigcwalisile sona kubantwana bethu ngokumvusa uJesu, njengokuba kulotshiwe futhi kulo ihubo lesibili ukuthi, "Wena uyindodana yami, namuhla ngikuzele." Maqondana nokumvusa kwakhe kwabafileyo ukuba engasayi kubuyela ekuboleni wakhuluma kanje, wathi, "Ngizakuninika okungcwele." Nokuthembekileyo kukaDavide. Ngakho nakwenye indawo uthi, "Awuyikunika ongcwele wakho abone ukubola."
Ngokuba uDavide esekhonzile icebo likaNkulunkulu esizukulwaneni sakhe, walala ubuthongo, wabekwa koyise, wabona ukubola. Kepha yena amvusayo uNkulunkulu akakubonanga ukubola. Ngakho-ke makwazeke kini madoda, bazalwane, ukuthi ngalowo kumenyezelwa kini ukuthethelelwa kwezono, nakukho konke ebeningenakulungisiswa kukho ngomthetho kaMose yilowo nalowo okholwayo uyakulungisiswa ngaye. Ngakho qaphelani, funa nehlelwe ngokwakhulunywa ngabaprofethi ukuthi, bhekani nina zideleli, nimangale, ninyamalale, ngokuba mina ngisebenza umsebenzi emihleni yenu, umsebenzi eningayikukholwa yiwo, nakuba umuntu enilandisa ngawo. Kwathi ekuphumeni kwabo, babacela ukuba lawo mazwi akhulunywe kubo nangeSabatha elizayo. Khona sebehlakazekile abesinagoge, abaningi babaJuda namaproselite aqotho balandela oPawulu noBhanaba abakhuluma nabo, bebancenga ukuba bahlale emseni kaNkulunkulu. NgeSabatha elilandelayo kwabuthana kucishe umuzi wonke ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Kepha abaJuda bebona izixuku bagcwala umhawu, bakuphika okwakukhulunywa nguPawulu behlambalaza. Khona oPawulu noBhanaba bakhuluma ngesibindi, bathi, bekudingeka ukuba izwi likaNkulunkulu likhulunywe kini kuqala, kepha lokhu nilinqaba, nizisho nina nithi anifanele ukuphila okuphakade, bhekani, sesiphendukela kwabezizwe. Ngokuba iNkosi isiyalezile kanjalo ukuthi, ngikubekile ube ngukukhanya kwabezizwe, ube yinsindiso kuze kube semkhawulweni womhlaba. Kwathi abezizwe bekuzwa lokho, bathokoza, balidumisa izwi leNkosi, bakholwa bonke ababemiselwe ukuphila okuphakade. Izwi leNkosi lahanjiswa kulo izwe lonke. Kepha abaJuda bavusa abesifazane abaqotho abanesithunzi nezikhulu zomuzi, bavusela oPawulu noBhanaba ukuzingelwa, babaxosha emikhawulweni yabo. Bona-ke babavuthululela uthuli lwezinyawo zabo, beza e-Ikoniyo. Abafundi bagcwala intokozo noMoya oNgcwele.